Singesihle la. Wenzani wena? Khipha isibhamu. Isihle ukhomba ngabe yanesibhamu. Ngelenzisa iboss manje. Hey, ngifisa shiwafa lapha yibo. Hey. Ngithamini ke kwasekhaya. Ya, Ngizongikazele ngale ndaba yecassette. cassette. Iyenze kanjani? Ngakho mehleli lapha. Unazo ikhanda. Ngikhala ngizobona njani ngayo. Okay. Uzobona ngihlengisa kanjani mangithola zokutshela mangithola. Bese siya DBC nase sizamela isibhamu angenzi. Ngayikhipha icassette. Before ngikhipha ngasihlola isibhamu umuntu avela eba yodwa ephezulu yabo. Yona la dubula lomfana lo. Yenza kanjani? Ngoba angazi ngasuphuca isibhamu masihlabheda utshula nawe. Sengikhalela ingane yakho manje sidumisana mele sitholakale manje. Nangi lo muntu ombhemi mfethu. Ifethu. Awuzila. Athena ngempela futhi. Sikhuluma indaba esidumbuke la. Salingane le. Uyazi sikhuluma ngalo. Kumele sikhombiseke. Umthetho wakho vele uyakhona. Oh, manje Usho wedwa. Uthembe usho wedwa. Boza yakho yephi? Hayi boss yabale ngalesi sikhathi sikhulumisana ebusuku. Bashiya wena. Mashiya la cawa ukuthi uzokwazi ukuyimela wedwa la. Ayangishiya ngoba ngasengixeshekile nemali konke lokuzwe. Umthetho wakho ufuna kwenzakaleni ukuze sisithole lesidumbu? Angazi simnyoza kanjani. Kodwa mina sengishiyile isidumbu nesithole. khipha la chola ukuthi akafe. Wathi sidinga isiphuma. Afuthi uyoqhuma kanjani. Azingabe igazi besethi asayifuni igcine lapha. Hayi ungahamba. Lo muntu ufuna umlandelele njalo uthi uya. Uma uthi uya kumapha ama-out. Angabazali Uze nganda umsebenzi. Ngisebenza nezitha zami ngizofuna umsebenzi. Bazi ngani uthi uyishaya ngapha uthi ngishaya ngapha. Ayilutho ungangithathi kanjalo. Umuntu angisebenza naye. Bathi uyileyo nhlobo nje. Ayilutho. Lutho. Ngoba ufuna umsebenzi ufuna ungayishaya interview. Hayi jampile interview jump laba. Hayi yaxolisa. Bazi ngani usebenza lesitha sakho. Hayi ngisasebenzi naso sabaleka ngasala ngeke. Anginabo ubufakazi balokho. Anginabo ubufakazi balokho. Uyokubona phambili isikhathi. Cabanga nale nto. Angithembi boss. Awuthembi ukuthi ayikho namkonjeza bengangisakwazi ukuyimela seningeke. Yalo muntu athi umsebenzele utsenze okuningi kanjani la. Kakhulu. Ngingabona phambilini bechitha igazi khongafanele. Nawe ubulichitha. Abe ngiboss yakhe. Sibambe ngasithi ezamzana. Yini wathi sensitive manje wena? Kakhulu. Yazi le ndoda ngayitshela manje ukuthi ikuvalelane naye indlela eyodwa. Ukwenze manike ngemuka futhi khona iqiniso. Akufanele Yangina umthemba lo. One mistake, one bullet.
Uma sonke impendulo singayazi noma kanjani uyayazi ukuthi singabazi. Sefuka. Sishiya nesibazi. Jola. Umlando Yini nozwa pha. Noma ngeza la lento. Fasithunywa ukuzokhuluma izindaba zikamoya. Jola. Kanjalo ke bese ngizile ngesifo esihamba ngomoya. Awusho wawuthi uzobuyisa nemali yakho. Singozi sithelelana ngomoya. 37. Sesinganqoma kila smart mina nawe. Sinjalo mahala ufaka imoya. Oh, yini kuthatha isikhathi ngakho. Ngomoya. Ngezigoduke siyoshawa umoya. Wasemakhaya nalesifo Amkombisela ekhaya sohlangisa kanjani. Umuntu ucela abalini-ke mfana namhlanje. Abangafuni ukukhokha imali eboss benziwa kanjani. Manje ubani usuzophatha yona phela ukhona umuntu phela ozongena lesikole. Khona inkabi yakhe ihambile omunye nje umphathwa omusha awucela umsebenzi. Futhi yena lo muntu engathi unenkinga. Yabona usazokwenzeka ezinye izinto la ezinkulu futhi. Unibona njani mfethu? Ngibona ngaso senze njani. Mina ngicabanga ukuthi senze njani ngale nto vele. Azini, ngifuna uzole ukuthi ubali umuntu lo osebenza naye manje. Mhlawumbe umuntu engimaziyo. Kunjani. Lo bulayo uba Omunye nje ufaka too much rice. Usanokufika. wathi right ezahlekisa lelo gama. Wamukela. Boss ngane ngimfayele ukuthi kahle ngakho. Na insizwe zokusebenzisana. Ayiwenza amaphutha. Angibona senze ngithola. Akhuleka boss into.